Siphinde-ke sikwamukele nje kwi-channel yakho-ke emnandi nje kangaka nje ekuphathela-ke amaphupho ngokwahlukana kwawo-ke. Sesithe ukulandela-ke iphupho wenza-ke nje ukuthi uqonde ngempilo yakho ukuba kwenzakalani. Ngaphambi kokuba singenele kulamaphupho-ke ake ugijime-ke laphana-ke u-subscribe uphinde-ke ushaye le-notification ukuze masifaka onke amaphupho ufike ukwazi ukuwathola-ke. Sizokubhekela lana-ke iphupho elimayelana nedlozi. Ukuphupha imfuyo yasekhaya ingaphandle kwekhaya, ukuphupha umuntu ongasekho ephuma ngesango, ukuphupha uhamba ebumnyameni, ukuphupha umuntu ongasekho engakubheki. Lawo maphupho kuzofanele siwabheke-ke asuke esexwayiso-ke. Lawo maphupho asuke etshela wena ukuthi idlozi lisuke likuflathele wena qobo lakho, noma idlozi lisuke seliflathele igceke, seliflathele umndeni. Lokho-ke kusuke kunezathu. Uma lelo phupho libuya kaningi noma la maphupho ebuya kaningi, kufanele-ke uhambe-ke noma-ke uthole indlela yokuyohlola, uthole ukuthi-ke leso simo ushweleza kanjani emadlozini ukuze ukwazi-ke ukuthi uphume kuleyo nkinga. Kungase ungaze ube nenkinga enehlelayo nomndeni noma ekwehlelayo wena osuwubhekene nalawo maphupho nje. Sibonge kakhulu kade sikubhekela nje iphupho lakho elihle kanjena-ke. Ugijime u-subscribe mawuqala ungena kule channel uphinde-ke ushaye le notification. Inkosi ithele umusa, siyabonga kakhulu.